lo nkulunkulu osihlanganisile, lo nkulunkulu osiqoqile, lo nkulunkulu okuqoqile nawe lapha ekuthuthukeni noma kuphi uyethu baba mayinikelisa sisondele sime eduze kwenzeke kube khona esikulalelayo esikudingayo sikutshela ibandla masikuzwile kufike enye indoda yanikela sizwe inikela iziphike lokhu baba itshela khona le ndoda noma ngithi lensizwe iganiwe abazi unina akamfuni umakoti ufuna amadodakazi shemzini yobaba into esiphethe le ufa nje ukusigulisayo ogogo babambe meeting namadodakazi khona iclip yayila efonini yami eyakusho umfana ethi lo makoti uzodla imali kabhuti omama bethu bahlangana nezingane zamadodakazi kukhulunywe lolo ulimi kodwa lesikhathi usalobola akekho kade ethi mina ngikufakela inkomo kade uyitabalasela wedwa uma umakoti sesekhaya seney'nduna ey'ningi ezimlawulayo sekuthiwa ubhuti akasakwenza ukuthi imali idliwa umakoti mhlawumbe kukithi kuphela kukho kithi uthi ubaba kule nsizwayo uma wakho phela engakafuni umakoti wakho cela obaba bakho bakucelela inxiwo bakushisela impepho emsamo ukuthi ufuna ukwandisa umuzi kababa bakho kodwa ungacabani noma wakho ithi ke le nsizwayo mina ngifuna lezi inkomo ey'lotsholo dadewethu kube zami yini inkosana kuphela uthi ubaba hayi busufuna ongayisebenzanga inkomo ey'lobolo dadewenu uma baba bakho engasekho ey'kama wakho soganiwa ngithi baba bese ithi inkosi valani bashumayeli bese kuvalwa ngiyalapha ithi inkosi kukhona abantu la esontweni oyethu umuntu nginosizi oludinga ushembe ngifuna ukuya enkosini ithi lo muntu mayiqala ukuguqa la emva kwami kuqhamuka abantu bakubo bathi ungamenzeli lutho ithi omunye ngimbuzo ngigcina ngambusisanga ngibuye ngilalela abantu bakubo bathi abantu bakubo bangamniki ithi njengale ndoda ekhulumayo sekufika abantu bakubo yikho ngithi bashumayela bavale kunikelwe embengeni ngoba embengeni abakwazi ukulawula abantu bakibo ngisuke ngixhume iy'ntambo zami embengeni ngihlale la kodwa uze umuntu ethi ngifuna ukuyonikela kubaba usizi lwami ludinga ubaba awazi ukuthi imindeni yakini izofika ithini kushena uthi ngiyengikwenze lokho bese ngithi bashumayeli valani banikele embengeni abantu ngoba ngisuke ngibavikele emndenini yabo efika kini izomangala ithi abakakwenzi ukuthi uyezwa umfundisi ungubane ubanjwe yini ukuthola abantwana ngabe impela uganwa kahle ngoba uganwa ngenansuku ehlaza kodwa indla yakhayo akuyona ekayise amzalayo yena wazi uyise amzalayo ukuthi lo amkhulisa kanti cha yingane futhi ibandla amadoda funeka nikwazi bobaba bona u-23 kodwa khona okunye kufanele sikhulume kufike komama ngoba siyayithola ingcindezi uyayithola ingcindezi kumama uma indoda iganiwe nkosikazi washona bese ithathu wesibili ayikagani khuluma kahle nje esontweni ayikhona siyeke le ndaba funeka omama bangajabuli beze enkonzweni kodwa isiZulu sisho njalo uma ushonelwe unkosikazi wawusuthatha wesibili awukagana uzogana uma usuthatha wesithathu ngoba phela usevusa le yandla ukuthi ukhanyiswe kule yandla mhlambe sokukhuluma ku-23 asikuyena omama sebefuthi iy'hlahla sidlule lapho akusiwona angathandi awuza kuwe Nkosi
kukhona indawana edida amaNazaretha, indawana yotshwala. Siyayiyeka le yethu ka-23. Phephisani bomama. Akudliwe kahle ntambama kuphela. Kukhona indawana katshwala. Noma ikhulunywa amaNazaretha izwakali kahle. Noma ushembesho ku-148 ethi sisandinda wasimisa sabashiya bephuza. Kade ngilalela inkonzo ekseni yenyanga izulu ikhuluma ngotshwala. Ithi mawukhetha inkosi nabakini bayayikhetha. Mawusiyobhajadiswa nabakini bayabhajadiswa. Kodwa manje mawusuthi abantu utshwala subakhiphile ezulwini. Ithi kenyanga izolo sihlukanise ukuthi mawukhetha inkosi usukukhethela inkosi ukuzogeza abantu bakini. Uma ungena emanzini usuke uzogeza abantu bakini. Usuzobanikela imishembe abakhiphe egodini zosizi. Uma ubuye ubagayela utshwala uthi uMshumayeli uDlomo lapha eKhenani sibanga yona le ndaba lotshwala uthi kukhona into esebenza kwaMkhabela engeke isebenze kwaNgcolosi. Ngihambe ngenkosini inkosi ifike ngitshele kwakithi. Uthi mina hambile naye enkosini ngathi baba cela ukwenza umsebenzi kamkhulu ekhaya bese ngigawa utshwala. Lwasele uthunyazi ugawa utshwala ugayela abakini ba lesikhathi ungene khona enkolweni uzugcotsha uMshumayeli abatshelanga ukuthi nabo baba ngamaNazaretha. Awuzange nobathathela amathikithi baba ngabathathela. Pho uzokuphuza ngithi nawe utshwala. Cha ngekuphuza kanjani? Uzobadlisa into ongayidli wena. Yebo. Uthi baba cha hamba. Ufike uthenga ama-cold drink nojuice. Bese uyabheka emsamo uthi nina bomkhulu. Ngathatha inkolo yobuNazaretha. Ushembe wangifundisa nampu utshwala. Wathi angiphuze le nhlobo yotshwala. Lobe nani bazi ninoba buculwa busefo angisaphuzi sengiphuza lobu. Uthi kuMshumayeli ngifikile ngakwenza ekhaya kuthe ngomsombuluko bafike omkhulu bathi siyabonga ndodana waziphuzisa utshwala obumnandi awuphinde ubugayi futhi ngefike kusasa. Cha kusibona wangathandi Kawuza kuwenkosi Awalahlele amatheli Balaphela uthando Esanda nezo lungaphela uthando lonyazi ngoba unyazi luNkulunkulu. Siyangena siyahlala kukhona abantu ke abaye basigade uma singena ngaphakathi basilike bathi ngoba kufike laba bazongena baze bafike kuba ingene lensizwa singene nayo sifike sinikele besiyenikele ikhuluma into eyakhulunywa Shembe wesithathu kuyo uma inkosi imbuza ukuthi ukwenzelani anogada amaNazaretha maninikela kubaba ngoba ubaba uyanaka ubaba akakhohlwa uma unikela kubaba uthi baba inkosi ethile yathi ubaba uzobuza athi pho uzofunani ngimi noma mawuthi ngezwe kuthiwa uShembe othile wathi uyelwe uthunyazi pho ke ngizofuna wawukhona ngaleso sikhathi uma inikela lo baba ukhuluma into eyakhulunywa inkosi inyanga izulu lothunyazayo wawungakwenzi ngani ngaleso sikhathi ubani lokhuluma naye uthi baba sengikhuluma nawe uShembe wesihlanu uthunyazi lalelo uyabona kuthi ubhombela ilanga wenyanga uthi ngoba phuma la kimi kwakufanele ukwenze ngaleso sikhathi mina sengizokujikisa uthi ungakwenzi ngalo ndlela ngoba labo uShembe okhuluma ngabo basuka lapha kimi itheni insizwe kade eyikhuluma ekseni yathi uShembe yacasha yasho njalo inkosi langa yathi
ubaba wayeziveza ubuNkulunkulu bakhe ngoba wayefuna abantu bakholwe ukuthi uNkulunkulu usemhlabeni. Wathi thina kufanele sicashe ukuze ibandla lingasisabi, abantu bangesabi. Uyinkinga kodwa umuntu ongamsabi ushembe. Uyinkinga umuntu ongamsabi ushembe. Othi noma kanjani athi mina ngifuna ukuyonikela kubaba, ngisho ingane encane uthi uyayibuka ithi ifuna ukuyonikela kubaba. Ngoba kubaba kuya amadoda yobika usizi lwemizi yawo. Wena omncane ubika lokhu usizi, usuwakhekile umuzi wanosizi. Yini onganikela embengeni weneliseke? Shemba kuphendula. Yiphi lolu sizo esifuna umuntu omncane, umuntu engakaganwa athi ngifuna ukuyonikela kubaba? Ngiyawusaba umlilo wonyazi. Ngiyawusaba umlilo kaShembe makholwa. Ngithi angimxwayise ngoba sisonke la ekhaya kulendlu yaseSandanezo. Angisho ukuthi ngiyanivimba ukuthi ningayonikela kubaba, sondelana. Kodwa noyibhasebhe ingozi ukufika kubaba, bafika abantu bakini bafike bavimba. Kanti imbengeni wengeke bakuvimba. Uyacasha uNkulunkulu, sihambe naye ngomsombuluko afika wacasha la eCarton Center. Sangena esitolo naye. Baze batshelwa yithi abantu esitolo kwakwabona iNdiya. Lalapha kuthiwa kuse A1 la kuthengisa khona isango. Leza leli India lithi kimi, wayinihamba ngeenyawo. Ngase ngilikhona. Lase lithi okushembe lo nihamba la, ngathi mina he. Lithi ya, siyanibona nihamba ngeenyawo ukuthi nihamba noNkulunkulu. Anibatsheli nganithola abantu abala isitolo khona bezonikela. Wayesesumncwango, wayesebahlebela ukuthi sihamba lo nyazi, waphuma baba ohlala emotini, wafika wanikela la eCarton Center. Amandiya ayamazi she.